asingazenzi ngathi asazi. Yeah. In South Africa, Yeah. but specifically thina singabanguni eAfrica, South Yeah. Africa. Yeah. Sinalenkinga ukuthi iChristianity nenkolo Yeah. ingenile yahlakaza imindeni yethu. Yeah. Amasonto neinkolo yonke lento yahlakaza imindeni yettu. That means in most families 2-3 generations 4 generations for abanye izinto zesiko nento zekhaya bezihleli zingenziwa. Yeah. Right? Yeah. Now kunale freedom of expression and religion and culture. Esiyabona mani mkhulu ngike ngadlula nawe lapha kwakho ngabona amathwasa ayi50 agcwele mkhulu sekuyifashion manje ukuthwasa. Yeah. Ene mina nginalento ethi mhlawumbe kubuya lamakhehla. Yeah. Yeah. Mhlawumbe kubuya lamakhehla. Yeah. Umbuzo manje uthi babuyela ukuvusa lento noma babuyela ukudlulisa lento. Njengoba sibona sekuthe sapa namhlanje